Zombukela ukuthi siphinde sihlangane. Aqhubeka amathuba amakhulu emvula esithanda ukuphelezela okudume besikhona usuku lonke lapha eMpumalanga, uyongena eGauteng kanjalo nase-North West, siyongena eMpumalanga, eFree State, enyakatho yeKwaZulu Natal. Amathuba athanda ukuba makhulu abe mancane uma ungena phansi lapha Eastern Cape naseningizimu KwaZulu Natal, engxenyeni eseningizimu eFree State, uyongena lapha eNorthern Cape kanjalo nalapha koMessina. Sisho sithi entshonalanga liyaqhubeka nje nokuthi-ke licwathe kamnandi kuzo zonke indawo ezingasentshonalanga. Nakusasa isimo sisenjalo lapha entshonalanga, ngasikaza nje ngamafu uma uyongena lapha Western Cape, libalele uma ungena-ke ikakhulukazi-ke enkabeni yasenyakatho koloni. Akhona la mathuba amakhulu emvula lapho KwaZulu Natal, lapha eMthatha, iyongena-ke kwelase-Free State, eGauteng, eMpumalanga, eningizimu yeLimpopo kanjalo nakuzo zonke indawo ezilapha e-North West. Abe mancane kodwa lapha eMessina ukweqela lapha koPhalaborwa. Sisho sithi South African Weather Service kusasa iyasikhipha isixwayiso sokuthi-ke lezi mvula-ke ephelezela ukuduma zingathanda ukuba nomgozi okungathanda ukuba ney'khukhula kwezinye indawo kanjalo nombani nomoya namandla kungabe isiphepho kuzo zonke indawo ezimaphakathi KwaZulu Natal. Sibe nokuqaphela iyongena eMpumalanga, eGauteng kanjalo naseningizimu yalapha eLimpopo. Ngapha ngasenkabeni singalindela isimo sezulu esingabhebhesa umlilo lapha ikakhulukazi-ke koBloemfontein ukuya kuyongena lapha ko-Upington. Moze waqala umlilo kube nzima kakhulu kunqoba. Awubheke ebusuku banamhlanje kuyabanda lapha kuSutherland, thanda ukuba phakathi lapha ko-Upington kanjalo nalapha koCalvina. Ngisho ngithi-ke uma ungena enkabeni lingathanda ukuba phakathi, lithi ukubanda kancane lapha eQoqo Phuthaditjhaba, lifudumala endaweni ezingasogwini yongena eThekwini, phansi lapha kusajonisi libe phakathi lapha eGauteng, yongena-ke eMelo. Ngisho ngithi amazinga okushisa ngophawu lwenhlamvu yelanga lifudumale lapha koTshwane, liye ngokushisa koVryburg, lifudumale futhi koPolokwane, uyongena kuzo zonke indawo ezilapha eMpumalanga. KwaZulu Natal lifudumale kamnandi, uyongena phansi lapha Eastern Cape nakhona lisafudumale kamnandi, lithi ukushisa kancane uma ungena-ke koBeaufort West, koCalvina, khipha umkhovetsheni uma ungena lapho kwa-Upington. Nokho uma ungena lapha eKapa lingafudumala kwanyanga koGugulethu. Ngivumele ngisho ngithi-ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.